nanga umuntu wesifazane ngizamile ukukhohlwa uyena nginake impilo yami nje manje nawo ufuna ukuqhubela phambili nempilo yena uyabuyiseza kimi njengamanje ngicathi seyiphelile inyanga ezinhlanu induna yami engilandela ngezingcingo inamba cishe sengishintshe ihlandla eziza la esikhombiseni ngoba ngibalekela nje yena ngeza sokuthi lo muntu wesilisa lo wangibonisa kahle ukuthi yena unomngozi akeza nabo kimi ngoba wengitshela nokungitshela ukuthi ngangihlanganisa nokhokho bakithi uma ngake ngilo ngiqhubeka ngiqopha umkakhe la ngifuna ingane ngifuna yona ekubeni ingane kweyakhe kwakhomba ukuthi ke cha mina kivotile yangidla abasekhaya vele babengazi beyithandisisa hle lentombazana abakuba bangithandisa izingeza sokuthi vele noma thiwa bengangithanda anginalutho mina ngeke ngize ngenze lutho ngisho ubabwaye lengane ngeke ngize ngamhlonipha ngalutho manje vele bangikhipha emuva nje ngento emonto ke lapho manje into eyagcina yenzeka ukuthi bagcine bengibonisa bakithi uthi hayi khohlwa ngapha wena uma sengikhohliwe useyabuya ke lentombazane manje shuthi kusehambe kwahamba kwaze wafika esigabeni sokuthi bona ngesingabo sebefuna umshado ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe esibongo mafafuke njengete engabani samba nesapho umgosi engalela maqedo olala foza nokwaje izikhundla khundlo othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayi madakeni oyishasa nkensela ngumakhuze safakuwe njengosawoti ngiyabingelela Nethezeka TV khona umfowethu sibhalele nawe ngena kwahlalinethezeka@gmail.com phinde ungene lapha enkundla zokuxhumana uzokwazi ukusithola na kanjani likhona udaba lu-serious lithinta nempilo zabantu ukuthi yabona ke manje lento isigcina isithinta ekuthenini ukuthi usuhamba uqalaza la uqalaza khona mfowethu usibhalela uyena ozositshela udaba ekuthenini ukuthi liyaqala kanjani belikanjani udaba lisuka nokuhlala Sizwa kithi angikubingelele sokufihla igama sifuna udaba lakho thina ekuthenini ukuthi wena singakusiza kanjani luqala kanjani udaba usukela eqaleni Yebo ukuchaza nje kabanzi ndona hlahle udaba liqala ngothandiwe wami athi sisiqhubeka naye kakhulu sisuka nje sisebancane sikhula siye lezi ngesikilo njengamanje shuthi ekuthandeleni kwethu esazwana washo ukuthi yena ke yize mina dingimdala kweminyaka kuye kodwa yena ngokwamaklasi esifunde esikoleni bese ngaphambili kunami wazi waya ngisho ukuqala kunami enyuvesi mina ngingakaze ngiye ngoba namanje ngingaze ngiye nje shuthi ekufundeni kwakhe masefike ngale enyuvesi shuthi wafika wachazeka wathatheka ngale abantu abaphila kahle abakhomba ngophakathi futhi lo muntu futhi engasho ukuthi wamchaza uyemdala futhi nakimi kakhulu impela ngisho iminyaka ewu3 4 kuyaphambili kodwa manje uma esefika ngale sekhomba ukuthi hayi cha usephumile nakwantuthu usengale kwesilungweni emadolobheni ushintsha impilo manje sefuna impilo yesilungu lo mina wasemaphandleni wasehlanzeni omquba nje ohlelo ongasebenzi ongafundile nakahle uyawushiya phansi ke manje uma ke sewushiya phansi lo mqubo yimi ke manje sekuba nenkinga yokuthi ushiya lo mquba nje usehlelisa isingale ngakuye kusho ukuthi ke phela kuye kwenzeka ukuthi umuntu wesilisa ekakhulukazi umuntu osuke uthanda naye wena umuntu wesifazane ugcina umuntu wesilisa akutholile ukuthi ingane lengenzeka kube eyami kwahamba isikhathi ke ehlukene naye kodwa ngangakazi ngihlukene ngoba phela inhliziyo yayisamthanda kwazi phela inhliziyo ayiphakelwa ingaphakelwa nje yayisamthanda futhi kakhulu nami ngiyimisele ngokuthi mhlambe ngelinye ilanga kuyonzeka ajike futhi angizwele kwabonakala ukuthi cha akayimisele ngami kodwa futhi into ke mina engasuke ngayilandela kakhulu ukuthi cha igazi lami ngcono alibuye ngakimi yena ke andize kaphenduka ijuba ndizele phezulu kahambi kodwa igazi lami alibuye ngakimi cha ekufuneni kwami ingane kwazi wademand ukuthi ngigcine isoko lakhe lingibona ukuthi hayi khona umuntu lokho ehlupho umuntu wami sekuwumuntwana kodwa njengamanje manje ke kwagcina ngivela shuthi ngakuye indlela engangivela ngoba ngangimbelesele ngeyincinga ngimlandela ngapha la ngalibe nje ngiphendula umfokazi lona engibuza ukuthi ahle ngimfunani ngiyamtshela ukuthi uma wengane yami lo kanje benthalana kanje shuthi wena wengaza aze amtshele yena ukuthi cha unomuntu ahlekisana kanje egcine odwa manje asebehlukene naye manje la kwase kuba inkinga kufuthi ngoba lo muntu akathandanga ukuthi amlwisi yena wafuna ukuthi athole uqiniso babami bengifuna ukuthi ingane ngabe eyami ngempela yini na noma mhlawumbe ngenzeke kube yakhe shuthi ke ngendlela benza ngazo ngoba phela kwabantu abathandanayo kwagcina kungavunyelwananga nami nabo bengavumanga ukuthi uhanjwe kwenziwa ama DNA test okuyiwona kanye ayezoqinisekisa ukuthi ingane ngeyami kodwa ngokuthi yena phela unembeza ukhona ngaphathi uyamudla ukuthi cha ingane uzwazi ukuthi phela ingane yami akuyona yakhe ngithi
kuhambile ke isikhathi siqhubekile ke nami bese ngizama ukukhohlwa sibheka impilo yami ngizama ukuthi hayi indlela zokuthi ngiqhubeke nempilo ngivuse ekhaya okungenzeka futhi njengensizwa yesafufusayo esakhulayo ngiphinde futhi ngihlabane ngapha nangapha la ngihlabana khona ngwazi uqhubeke ngivuse umuzi kababa futhi ukuhamba kwesikhathi ke ngikhuluma nje kuze kube manje namanje le ntombazane ngisho le ngeze ngisho igama la ngicela ukuthi futhi njengamanje ngokwami ngilifihla nje igama la le ntombazane nje isiyangilandela ke manje into esengibhekene nayo ingakho ngithi mina okwehlula amadoda kuyabikwa sengikhoma ukuthi kuyahlula manje cha ake ngibikele izwi nala lizwi lendaba ngibhalele lapho ngoba ngizofuna usizo lo uthi kanjena nanga umuntu wesifazane ngizamile ukukhohlwa uyena nginake impilo yami nje manje nawe ufuna ukuqhubela phambili nempilo yena uyabuyiseza kimi njengamanje ngicathi seyiphelile inyanga ezinhlanu induna yami engilandela ngezingcingo inamba cishe sengishintshe ihlandla eziza la esikhombiseni ngoba ngibalekela nje yena ngeza sokuthi lo muntu wesilisa lo wangibonisa kahle ukuthi yena unomngozi akeza nabo kimi ngoba wengitshela nokungitshela ukuthi ngangihlanganisa nokhokho bakithi uma ngake ngilo ngiqhubeka ngiqopha umkakhe la ngifuna ingane ngifuna yona ekubeni ingane kweyakhe wakhomba ukuthi ke cha mina kivotile yangidla abasekhaya vele babengazi beyithandisisa hle lentombazana abakuba bangithandisa ngeza sokuthi vele noma thiwa bengangithanda anginalutho mina ngeke ngize ngenze lutho ngisho ubabwaye lengane ngeke ngize ngamhlonipha ngalutho manje vele bangikhiphe emuva nje ngentuthe emonto ke lapho manje into eyagcina yenzeka ukuthi bagcine bengibonisa bakithi uthi hayi khohlwa ngapha wena uma sengikhohliwe useyabuya ke lentombazane manje shuthi kusehambe kwahamba kwaze kwafika esigabeni sokuthi bona ngesingabo sebefuna umshado ndoda le isifuna ukuthi uyafuna ukuthi benze iDNA test shuthi ke mangizwa mina ngamahebizi ukuthi lo mntombazane wanqaba ukuthi kwenziwe iDNA test mayanqaba nje shuthi bagcina isola lo ukuthi ayingeke khona kunuka santungwana la kungani anqaba ukuthi kwenziwe iDNA test shuthi wabovola wabothi ingane ngeyami manje babuya lapho kwayinkukhu nempaka ke banyana amaqwebhana abaxabana kwenzeka yonke into njengamanje ngoba ngisho nje ukuthi lezi nyanga ezinhlanu phela edlule kuze kube le nyanga esikiyo njengamanje ilokho impela ngilandelesha ukuthi lokhu baxabana lokho yena ungilandelela nje mangiye ngalibamba ucingo lwakho ufika ngitshele ngokuthi yena amanzi lapha ke yama khona usafisa ukuthi aphinde ame futhi mangilandelela mina ukuthi yini umkhokha amenza ukuthi afuna ukuthi lamanzi aphinde ama khona aphinde ame futhi okwesibili cha akungalo nje uthando futhi kahle hle into esiyenza kanje ngamanje sekuwukuthi usefuna ukukhuselwa nokuvikelwa yimi usefuna ukukhuselwa ukuvikelwa yimi mina umuntu owangilahla wangikhipha emuva le ngoba ngingenalutho yize ngizama lokho okuncane engikuzamayo nje manje uyabona okay sengakwazi ukuthi ngimvikele mina njengamanje kulela soka ilele esoka sephindwe inkinga sebhenyalo njengamanje shothi yena ukwazi ukuthi isoka vele isoka lakhe liyisitha sakho ingakho efuna ukubuyela kuwena njengesitha salo ukuze ukwazi ukumkhusela angithi ke phela mina mase ibuyele ngakimi mina ngizoba nothando lwakhe njengendoda vele ngizofuna ukuthi ngimvikele ezithini ezibhekene naye okusho ukuthi usefuna isitha sakhe simbhekele siphinde futhi sibe isitha sami okwesibili njengamanje manje lokho cha mina ngoba sengamkhipha inhliziyo nami ukuthi cha ngibongile yena vele nengane mawugcina ibuyile mhla isindala iyobuyize ngakimi nayixolisa inhliziyo yami ayixolisa nje hayi ingane yogcina mayibuyile ibuye uyize ngakimi cha yena hayi akabakethi cha hayi ngiyabonga angifuni ukuyibandakanya inkinga labhenye nazo kahle yena empilweni yami ngoba ayemosha kangaka kule minyaka emibili edlule impilo yami angisafisa ukuphinde ukuthi futhi aphinde abuye ngoba sengiyamazi ubuyena evaliwe evuliwe ngoba cha uyiphiqiphiqi uyixoki futhi ufuna ukungifaka enkingeni kakhulu ingane nona ngayibona ingikhombela ebunzini lami ikhombe uyena liyasoka lakhe leliyana akasefuna ukulithatha futhi alize isitha sami sesibili lokho engayimisele ngempela ke nakho ingakho ngize ngibhala lapha ekhaya ukuthi cha hayi cha injobe ethungele bandla injobe ethungele bandla impela okwehlula amadoda kuyabika ingane engakhali ifele empilekweni ngizwe kahle ake sibuye la ekutheni ukuthi kini uke wathi kini bebengamthandisisi kubo nawe abakuthandisisi ngenxa ukuthi uyabona ukuthi kubo wena ngekwenze lutho isiphi isizathu ke kini esasenza ukuthi lo wesifazane bengamthandisisi bona ekubeni bona besemzini engathi ume kahle cha ngithi ekhaya ngisho inkulumisele lapho ngithi ekhaya baqale ukungamthandi kahle eseqale sengibona isisima akayisa umuntu akawuyena baqale lapho ukuthi no hayi abangamthandi kahle
phambilini nje ngoba phela bekusentokazi ade ngisayikhethile impela nje futhi ngaze ngabaza sanasekhaya uthi hayi cha umuzi kababa sengimtholile engizovusa naye kwakhomba ukuthi ke manje lo muntu engithi ngimtholile cha yena yibo mina ngimtholile yena cha akakangitholi waphoxa abazali wami kanjalo yikhona lapha abadecide khona ukuthi nabo cha hayi bayabonga oyena ngizwa kahle yabona ke umuntu wasemakhaya lo nawe ngowasemakhaya nikwaze ukwazana njengemndeni emakhaya ingane uyakwazi wena ukuthi uyibone mhlawumbe idlala nezinye izingane emakhaya makuya ngokuthi ivakashile noma kwenzakalani ingane ngasho ukuthi sengeke ngayibona futhi ibisakhulu isancane yebo phela ingakwazi uhlukanise kodwa ekusikutheni izidlala ebaleni sengeke ngayibona ngoba cha nami phela lokho kulubolobela kwenhliziyo kuze kwangiholela ekutheni cha ngenqoyidelela mina madu futhi ngempela lokho ayekusho eqinisile nina cha ngafe ngabona ukuthi hayi wesengezimithiwe ngempela ngoba ngathi noma ngithola izithombe ngendlela nithizene engiyithola ngayo kwabangani bakhe ngeke ngabadalula njengamanje la ukuthi bangisiza banginikeza lethombe lezo abadala basekhaya ke ugogo nomama cha bayakwazi ukukufanisa futhi baye beshaye khona ngqo bafanisa kakhulu basho cha leli igazi lami kwasho ukuthi ke abanamlomo bona nayizaso ukuthi akusenalutho vele engayenza nanokuthi ke vele umndeni wethu isaba inkukhu nempanga ezasokuthi kuloyamuzi vele sebangikhaphela kwamanzi ngoba vele ngingenalutho bona bajahala khona abazozuza khona bethole mase bebona bona ukuthi lo usenkingeni noma bona abakakazi ukuthi usenkingeni ngoba ingane na 2 years masikhuluma manje ngifuna ukubheka ekutheni ukuthi bona bayalazi manje iqiniso lokuthi ingane eyakho mase sibheke ukuthi mase bebona lo wesifazane ke esesenkingeni eseqala ukuzama ukubuya back lapha kusamahambile kahle bathule bethini abasayikhulumi namanje indaba yakho cha uqiniso engingaba nabo bokuthi ngoba kulezi nyanga ezinhlanu akaselokho engilandela okusho ukuthi usefuna mina lo muntu usefuna ukuthi asizwe mina mina vele ubeyazi ukuthi ngenzeka mina ngimchithe ngenze ngimamukele okusho ukuthi ngasho ligcwaleke ukuthi cha uzamile kubo kwasho ukuthi kubo bona bafune ukuba azehlise kulomuntu uyisoka lakhe athi ndana naye abuyele kuyena ngeza sokuthi phela kumele bona bagcine bethwele lokho abakufuna nje kuphela manje ke kube sekuba into enzima ke le ukuthi nabuyele ngalo ngoba yena ubese bonile umngozi baloya muntu abakuba babazi umngozi baloya muntu uyana usho ukuthi kunezinto akathi mayefike ebatshela bona ngazo bengamkholwa ukuze kwenze yena ahamba ayofuna usizo lwangaphandle angalithola bese kwazi ukusizakala manje ke ngasho ukuthi cha abakubo bayazi yize phela ke bengeke bebe naye inkolelo eyiqiniso noma ubuqiniso bonke entweni esikushiwo uyena kodwa khona ukudaba bayalazi ngoba lunjalo futhi nabo ngoba bekhona abantu abadala bebaza abantu basekhaya abanye babo ngoba phela abanye baba abazani vele kodwa bebaza abanye babo futhi nami bengazi ukusuka nokuhlala ke mina ke phela ke bengasho ukuthi mebona ingane bebonisa walele ngilishoyo cha akuhambisana namanzi noparafin phela akusinto efana kodwa bebona mina bebona ingane bebona obhuti basekhaya bayasho cha ingane eyami uma benomqiniso bonke nabo ngizwe kahle yabona ke la ngifuna ukuthi isiphetho nakho konke wena okufunayo ingane awufuni wena ungena einkingeni zakhe awufuni futhi ungena emngozini naleli soka leli ngoba uyazi yena kulingozi kanjani usehlale nalo ngifuna ukuthi siye lapha ekutheneni ukuthi esimene sikanjalo wena ungakwemukela ukufika kumntwana kini futhi nokuthi azeke kini kwenziwe lokho kwakumele kwenziwe nale DNA egcine yenziwe ngisho kowakho umntwana ngoba le DNA ayifihlayo asazi ukuthi uyifihla ngaliphi lo uwesifazana akafuni ngani kuleliyaso ngoba uyazi vele ukuthi akuyona eyakhe kodwa thina masiza namakhamera kanje sikhuluma kodwa egcineni makwenziwa iDNA thina fana sazi ukuthi thina igcine yenziwa yayibona into kanjalo ingakho ngithi mina wena umntwana uyamdinga njengomntwana wakho owesifazane osamdingi mase siya kubani kulo isoka awusadingi futhi ukuxhumana nalo einkingeni oke wangena kuzona ngifuna ukuthi ukubeke icace lokho ukuze sazi ukuthi thina sime kanjani nokuthi kwesinye isikhathi uqwashise abantu abayifaka umngozi abayifaka kubona uma kwenzeka izimo ezikanje yebo nduna yami ngifuna ukubeka icace ukuthi cha igazi lami ngiyalidinga libuye ekhaya futhi nabakithi abalile impela balidinga igazi lami ligcine libuye ekhaya
ngilidinga mina igazi lami owesifazane ozele igazi lami cha empilweni nami ngisamdinga kakhulu nasekhaya futhi akasamukelekile into indlela yokuba mina ngithole igazi lami kumele idlule ekuthenini kumele ngikwazi ukuxhumana nalo muntu wesifazane lo muntu wesifazane mina ngisamdinga ukusuka kwami ngifuna ingane kuzongenza noma mhlawumbe kuzongakhela ubutho ophindaphindiwe phakathi kwami naleli soko lelana ngoba ngakusho ucaca ukuthi leli soko leli selikwe la ikhulisa lengane la yenze ilalo okusho ukuthi kunemali likhiphela yona lengane le akuzi kuba lula kanjalo nje ukuthi liyiluzi nje kalula nje kanjalo manje ingakho ngithi bafowethu ababukelayo nabasemakhaya bafowethu uthi cha kunzima la ikhona engathi impela mawungathi uyakhetha noma mhlawumbe la ufuna khona ukutshala ithusi lakho uboqaphela kuqala before utshala ngoba ngeke kwazi ukuthi utshala emhlabathini ovundile noma mhlawumbe utshala ogwadule nje leso sixwayiso isona bese sidinga ke futhi ekugcineni yazi kwesinye isikhathi abanye abantu basuke bengazi uthola ukuthi abayivikeli kwezinye zezimo nokuthi umuntu ehambe ebhabhalala nje ngoba kukhona abakwenzayo lokho abahambe beyitshala mase qala inkinga uthola ukuthi abasazi ukuthi bazoyixazulula kanjani siyadinga kakhulu lawo mazwi owashoyo ukuthi wacizelele futhi ekuthenini ukuthi uma kuya ngokuthi uyatshala uyazi ukuthi hlwayela imbewu hlwayela ozekhona owazi khona ukuthi ilapho uzokwazi futhi kuba nezwi kuyona imbewu yakho awucacise lapho noqwashisa insizwa nokuthi ubudlelwane ubhekisise kahle mawungena kubona yebo ukuthi kakhulukazi insizwa lapha emakhaya zikubona mhlawumbe zicacele futhi ukuthi owesifazane ngasho ukuthi owesifazane wamanje akakholele ekuthenini khona futhi engathi ungamthanda kepha futhi nomhlawumbe ulandele ubuhle bakhe amamukhetha kubalekile ukuthi ulandele impatho kanaye ngawe nesimila akanaso kuze phambilini uyothi mhla usuthi wena uyamthatha uzomlethe ekhaya wazi ukuthi ulethe umuntu ozofika kwazi ukuthi abumbe umuzi wakini uthule umuntu azokwazi ukuthi yena akuvikele avikele ithunzi sakho afuthi akuphathe ngalendlela yona ofuna ukuthi aphathe ngayo uthi nanoma wena umnikeze uthando uyazi unikeza umuntu ofanele lapho khona usufuna wena ukwandisa umndeni ufuna ukukhulisa izingane naye lo muntu uyazi ukukhulisa izingane nomuntu kanjani uyazi la ekugcineni wakho na uze kuyisola ngoba nami ngawusho ucace nje ukuthi ukube ngangazi ukube ngangazi ngaba ngizange ngeze ngiqale ngenze kanje yize ke okwami sengikubone kamuva ngiyengithanda ukuthi mhlambe ngigcizelele ukuthi engathi ungasheshe ukubone mne wethu ukuthi kanjani angazi kodwa khona engathi ngasheshe ukubone ngoba ngeke ngize ngathanda ukuthi umne wethu ongemumva aqhuzulwe yitshe elingiqhuzulile mina ekutheni engihlulekile ukubona wesifazane ukuthi cha lo muntu akusuyena umuntu lo mina engimfunayo ngoba egcini kwalokho utheno mesilibonile ukuthi ingane yami kodwa wakwazi ukuthi ayoyiphisa ngayo lo onemali esandleni mina ngingenalo ukutho ngoba egcineni kungenzeka ukuthi ugcina sekudlula wena emhlabeni ngesimo sokuthi ngoba usatshiswa nje kuthengwa inkabi udlule emhlabeni uthi uma udlule emhlabeni udlulwa ngecala elaziwayo ekuthenini ukuthi lento yayingagwemeka mhlawumbe kuse-early olone ecala inhliziyo enecala futhi ayithola iphumelo eyakhe ngeke ikuthole ukuphumula ngisho udlulile emhlabeni uma azi ukuthi lesigameko senzeke kanjani impela kunjalo nduna kodwa yikho nami ngize ngaze ngafika la phambi kwamakhamera etheni ngizocecisa ngokusobala ukuthi noma ngabe yini eyenzakalayo kimi nobani uyokwazi ukuthi mina engulwelwayo igazi lami igazi lami ngilwela ukuthi ligcine libuye ngakimi ngoba kahle ukuhluleka kwami eminyakeni engemuva izingaze ngize ngiyibone njengesehlule kepha ukuhluleka kwami ngigcine ngilahlekelwa usana lami kepha futhi angeze ukuhluleka ngisaphile okwesibili ngoba ngisalidinga ukuthi igcine libuye ngakimi lona ngempela ngizolisebenzela kanzima ukuthi ngigcine libuye ngakimi kodwa futhi wena mfowethu lapha ekhaya ungakwenzeki lokho mfowethu cha kunzima lapha engikhona ngibambe kanzima nampela amathonsi abanzi amalahla ashise ezandleni ngizofisa ukuthi uzungafiki lapha engikhona sibonga ithuba sibonga ukuthi usibhalele udaba solilandela unokuthi uma simthola lo wesifazane sike sixoxe naye sizwe ukuthi yipi indlela le esebuya ngayo ibuphi lobungozi abubonayo lapho ukuze
kwazeke nakuba sinifihla suke senenzela indawo nihlala kuzona emakhaya ngoba usibhalele ula igoli ke wena siyakwazi lokho ukuthi uma usemphakathini abantu ngisho bengalazi udaba lakho kodwa egcineni thina siyazi ukuthi uma kwenzeka into ethile siyabukhipha ubufakazi ukuthi le ndoda yakhuluma nazi izithombe zayo sikwazi ukuyiveza obala nokuthi hayi udaba oludala lelo ongalandeleka ngoba umuntu maselizwile udaba ukuthi lime kanje uyazama ngokusemandleni ukuthi ehlehle kulona ngoba lizosuke lifaka abantu abaningi. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho nokusibhalela kwakho. Ngibonga nami ethi wamfowethu ngibonga kakhulu kuye kuthi impela engakhalifele embelekweni kodwa ke impela ngoba nami sengikhalile mhlambe cha ngeke kusafana. Ngibonga kakhulu ithuba ngithola mina. Sibonga nesixwayiso kakhulukazi sibonga amazwi ekutheni ukuthi kwesinye isikhathi uma uzohlwayela imbewu awubheke ukuthi uyihlwayelaphi nawe wena owesifazane nawe ubheke ukuthi la uyakhona indawo efanele yini ngoba egcineni ugcina usufake izingane zabantu einkingeni othola ukuthi bengeke ngene kuyona leyo nkinga lo muntu usezohamba ecasha ehambe balekela umuntu angamazi ngenxa ukuthi wena wathatha ongokwakhe wakunika omunye umuntu. Le iNethezeka TV sibhalele gama lohlelo sethu uphila kanjani ngasilandele inkundla zokuxhumana uphinde usilandele nakho konke nje nawe ukwazi ukusibhalela laphana ku inbox ku Facebook nalapha kwahlala uNethezeka @gmail.com uyakwazi ukusibhalela i-email yethu leyo. Gama lami ngumzothule ngokashembe isibongo mafafuke njengedengabani samba nesamba umgodi sangawulala walala bafowazana ayiphinde idibane yiba.